Wena usengaphatheka. Sengaphatheka. Bazalwane, vamisa ukuphila abadla kahle. Uma ubona abantu behamba bengithola ngabe u5, uma behamba bengasabani bonke labantu bazofa ngoba bahamba nabasabani. Vamisa ungena kwi-group noma ngathiwa ube nabangani, kodwa kulabo bangani kube khona umuntu omsabayo kulabo bangani. Ngoba lowo muntu lo uyothi noma uxoxa indaba yakho umtshela usuye wena kuthethe uyabheda yenziwa leyo nto leyo. Wena manje uhamba nabantu othi mamtshela into avume wena ongabasabi yonke into oyisho iyenzeka. Yingakho seweni, yingakho ukhola ulimala ngenxa yokuthi ukhonza ukhuleka nabantu ongabasabi ba overpower uwe. Yingakho noma uhluleka akekho kubona uyahluleka empilweni yakho nje. Zinika ukuthi empilweni yami ngibe nomuntu engizomsaba ethi mayisekhuluma izwi, masekukhuluma yena ngiyibone noma ngikhuzeke. Abantu abaningi balinyazwa yilokho. Uyabona umuntu ongatshelwa, baningi abantu abangatshelwa sekengabizwa sekungasafeki kuthiwa wozothandaza. Mawuthi uyathandaza uNkulunkulu akutshela ukuthi ngoba ngingafeki nje uye. Wengasabi umuntu wenze yonke into ebhedayo. Njengamanje akusafeki usefuna ukuthi engathi ngakhuluma amaqiniso ukuzafa izwi nalo lisaphuma kade engakhuzwa ekundlovu kayiphikiswa. Mawuthi uyafika bazohle ngizolisa nini ngizobhanqa nonke sukani la.